radio. You are the radio that makes you happy. Inkezo. Uvela sifaka zonke enyameni uNjoko kuMthandeni umfoka amanqele kanjalo noMdumazi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyona ichannel yami ehamba phambili lami igama ngumfeze kuntuthuko wakho manje bathi last born yamagomede makuthi usemusha la ekhaya wamukelekile ngasandla efodumelo kwakho nje ngicela kuwe ukuthi wenze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo nokushare nokucindezela insimbi ukuthi mangabe sifaka ivideo entsha YouTube wakho uzokwazisa ngaso sonke isikhathi. Uvela sifaka zonke enyameni uNjoko laphana kwinsizwa yaphansi emdletsheni laphana uMthandeni umfoka amanqele. Siyazi ukuthi uNjoko ubezokhipha iCD yakhe namhlanje isihloko sithi Ihhashi neMbongolo okuyi-album ekadilindele abantu abaningi. Siyazi ukuthi uNjoko insizwa lena ededela ama-hit laphana sikwazamazamisa abantu iCD promo laphana ekade inengoma ezingamanono nokuyingoma ezitrendayo ku TikTok abantu benza ama-reaction ngabe bakhombisa ukuyithakasela le ngoma. Kwingoma ke yehawo kanye uMtalabho laphana uNjoko uTalabhe laphana insizwa yasemdletsheni uMthandeni umfoka amanqele kanjalo ke naye uMdumazi ke njengenjwayelo njengoba sazi ukuthi uNjoko umuntu okuyimbangi yakhe laphana uyena uMdumazi. Abantu sebayizwile impela lengoma abanye badlulisa kwabo ukuphawula mhlawumbe ungenzeka wena usizwile ukuthi yini okwakho ukuphawula mayelana nealbum kanjoko ngabe mhlawumbe izinga elinyukile kanye mhlawumbe lehlile ke masibheka amanye ama-album asisalindele ukuthi aphume abhekwe ngamehla abomvu lapha nisokhumbula ukuthi ikhona insizwa lapha esalindelwe ukhuzana umfoka Mpungose kanjalo noMdumazi naye uSicebo umfoka Mdlamini uMthandeni umfoka amanqele umzukulu imfezi emnyama ungika kanjalo nokhomba bayeke nabanye abaningi kuloba mhlawumbe bangakhiphi wena umuphi umuntu othi umlindele noma kanye mhlawumbe ulindele ialbum yakhe lapha hambe ku-comment section ufike uphawule ngalo lolu daba. Nganza kwethu bekulona udaba benginilethela lona namhlanje kwesenkezweni. Ngicela nenze sure ukuthi subscribe ngakhohlwa ukucomment nokulike nokushare libe nosuku lomnandi. Yabareulale lo muntu umemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila ukuthi yigula lika jama ichithekile